RH to the EEE. You're rocking with the best from the CPT. Sonela Ganeno, another one. Let's go. It's the core of relationships. Yeah. Because mutawa ka no tsamaya a go boyfriending engwe a botsa re nana le bench ja Se akhala ke go CMTV shows. I'm trust her. Yeah, no problem. Yeah. I knew there's something. So It's all about trust. Hi, how are you? I'm good. And you? I'm good. You're speaking to Leo from CMTV. I'm here with your partner. We're doing a show. Your partner wins 1,000 rand if you're loyal. So can I ask you a few questions? What can we do? Is your partner light skin or dark skin? Your partner wins is Tina Dark skin, okay. if she's loyal. And how long have you been dating? Close to 2 months now. Gavi. Close to 2 months. Okay. I will say it's one month and few days. So Let's not make sure. when last did you see your partner? A week before. A week before. And what is your partner's name? Kutlwano. Ubani? It's Kutlwano. Hello. Sure, hello. Hello. Hello, babe. Hello, babe. Uyazi ukukhuluma nobani manje? Ubani ukhulumayo? Akhala. Umuntwami. Umuntu wakho muphi? Ubani igama lalo muntu loyo? Tulana, angithi sinafoye sijona. Yeah? Angithi sinafoye sijona Tulana. Uyangizwa What? uyangizwa ukuthi ukhuluma noThulani la. Angikhuluma noTulana, angithi ngiyazi. Yeah. Manje ubani uKutlwani? Oh, tools. No, uKutlwano is the other guy enhlane naye town uthengisa ama-iPhone. So kuyenzakalani kuwe noKutlwani? Umsebenzi kuzongishayela i-iPhone 16. So what does that mean? It means ukuthi manje sekufanele ujole naye ngoba uzokuthengela iPhone 15. And it's 1 month and few days. Ngiyamprethendela. Uyampretendela? Yeah. So mina ngeke ngikwazi ukuthengela leyo phone leyo. Ongangitshela ukuthi ufuna iPhone 15 kimi. What? No, yeah. Like I said, I'm pretending as in like upretenda bangathi yamthanda lo make kuze amthengele iPhone 15 or Yeah, kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthini makasebenza khona? Angeke ngikhiphe imali. Ngicela umamele baby, angithi uyazi ukuthi Uza- mina ngiyakuwondla. Uthi ngeke akhiphe imali eningi if that's not a cool thing to say, bro. Like umcela nje uyikhumbuza njani imithi uba usebenza. ungalibali bandiyakona. Yeah, ngizokunikeza imali mina bese uyayithenga ngithi. Ah, come on, dude. Okay, it's fine. Ngizobona ukuthi ngenza kanjani. Ungathi uzobona ukuthi uyenza Kwalo kanjani. Uhlangane naye uyajola. lo muntu loyo. So makayeke lo mjito uzamthengela ngokwakhe iPhone. Ah, dog. This one is for the street. Uthi wana Ngesikhathi bengiye Kongoma le ujola nayo. Ongangitshilanga ngayo because obviously like there's no secret between mina nawe. umuntu ukuthi uyasebenzisa condom na. ngingafuni ukukutshela ngithi ngiyayitshela ukuthi ngizomyekela maqeda ukumthengela ifoni. Ah, uyangijwayela wena. Manje yini uyayisebenzisa Ah, condom lo olala nalo muntu loyo? Azange ngisho ukuthi ngilala naye wena ukhulumani kanti. Yeah, angithi ngiyathandana. Angithi uthe umuntu wakho. Ah, ah. So obviously like And uzodemand izinto angithi obvious ukuthengela iPhone. Umuntu wami I'm pretending ukuba umuntu wakhe. Ayikho into enjalo, ayikho into enjalo. Manje ucama ukuthi uzokuthengela iPhone nje mahala. Angeke afune ukukhwela. Okay ke siyabeka i210. Hawu uyangijwayela wena. Manje wawucaba banguthi okay, bahebe ka2 basebenzisa condom na. i-condom nisebenzisile. No, ngizomyekela ngizomyekela. Ngithi ngikhuluma ngendaba ye-condom la ungangitsheli. Baleleka ngitshela wena. yi-two. Ngikhuluma ngendaba ye-condom ukuthi i-condom uyisebenzisile na. Akayisebenzisanga. Yeah? Lo mjito. Yes, Ah, rap is ungangitsheli load. ukuthi- Yes, Khuluma. Akayisebenzisanga wamona. Awayisebenzisanga ne? Uyazi ukuthi mina nawe si-open to each other and loyal. So Si-open ungangitshelanga ngayo yonke lento lena. Wena uyangijwayela ngoba ngiyakuwondla ngondla nabantu bakini uzongitshela amasimbo ngitshela So wona. ulale no guy for iPhone. uyabona. Does he even have it yet or not yet? Akanayo.
So balala naye bamnikeza ikhondo i-iPhone. Uyangijwayela wena. So ulalile nolomuntu and i-iPhone akayiphathi namanje. Usaphatha le phone mina ngikuthengele. Bamuskemile muzi. Next week motivatenga yini? Next week manje mangathi lo muntu lona akayithengi le phone leyo. Ngomyekela ngithi So ulale naye. Uyangijwayela lo muntu. So ulale naye. Go 2. akuthi sidlalile. Khanyi mamela lo. Excel umjita uthi kulensaza ngakuthengela i-iPhone ne athi umethi ku yakhe yampretendela okay right la out yabhebha kayi1 ayayithenga i-iPhone nomntana usalinde i-iPhone still waphina wavuma le out mayimbhebhe wesibini ayikathengi i-iPhone ithi izayithenga next week. Ungathi uqeda ukuthini wena yini like isitori sakho sihlangana uthini kimi Uthi kanti balalile. ubani islima kanjla Ukulala. yeah Ngakuzena ayikulala. awuyangijwayela wena ayikho lento Uthi ishoyo benzeni? athi bancabuzena abalalanga Uthi balalile yo. Uthe balalile lalile. awuyangijwayela Theka i2 on national TV niyenzani Uthe lale kayi2. Dike sashaka i-room akazange sayenza next because wesejayiva sonke. Uthe lale kayi2. Ngisho ukulala lokho ukuthi sishaka umbhedo not ukulala lokwesex. uyangijwayela ikhona into enjalo ungalala nomuntu nje undawo utshwala ningalalanga Nijola. Iqiniso baby. ungazongitshela into lokuthi ukhuluma iqiniso angibelieve lento oyikhulumayo No. So ubani leyo uthi yakhona so le intombi yakho lele with someone for i-iPhone. My sister, Yebo. niyisebenzisele condom. Just answer this one. I'm gonna leave you alone. dog. Awazange sipheve. Ngithi niyisebenzisele na. One last question. phendula umbuzo wena Yo, si-17. Hayi. Okay, bathi bayisebenzisile. waye ulokuthi manje waye ulokuthi awulalanga nayo Ngathi inhle nizimbhalile le out And bese and bancabuzela. umshayede the whole night. Yeah? Umuzwa ukuthi uthi ngikhulume mose nafuna ukukhuluma wathi loqaba. umfethu. Umfethu. Uthi angithi uthi ulale good at boys place. Kuthi ukuthi umshayede Yeah, the whole night. rap babaza. For i-iPhone ukangijwayela kabi akayitholanga. for mahala ngiyotshela mahala Amaround angaki for i-iPhone. Ayithola. ngana condom futhi Yo. bebe wena For the street. ungathi Uthi ushilo bayisebenzisile. kodwa Wena uyangicabangela. I wonder angikucabangeli so ngicela umbuze ukuthi for i-iPhone Ucabangela kanjani kodwa utsho ngokwakhe bambhebhile. ngamaround angaki. Angithi for iPhone. uyayizwa ukuthi ama-round ayingakhi ukuhlabeka ingakhi lo muntu lo for i-iPhone Akanayo noba nayo lo iPhone. Hayi shike imibuzo yakho nawe. ungathi imibuzo yami Angithi- ngifuna ukwazi angithi boyfriend. uthe le i-relationship yethu open Ngidala sijola siphuma kude. so kusho ukuthini kusho ukuthi une-right yokuthi ulale nabanye abantu For i-iPhone. wena ngizobhantinta ngawo ijele ngizolazi ngawo wena Hayi. angifuni ukukubona Ungamulise mfethu. Ngono umyeke uthola no. Yo. Zobhandinta ngawe ejele zayazi ngawe. Amashere yawazi wenza a bad guy out of a good guy. Nje uzibone so setrongweni kuthiwa uThabo ubanjiwe kuthiwa hayi bona hayi not uThabo. Hayi soze uThabo. Bona nawe into amajita azenzayo for mangazana. Bro. for ini ngiyeke mamela mangicala ukujola nawe ngiyeke abantu bami ngenxa yakho ngikutshelile futhi wena uzongenzela lama ngenzela wona Imagine. Talk that- uyaxolisa ngizokubona nini Usafuna umbona. Ngizoza anytime. ukuphi wena manje Ngithi ngizoza wangibuze ukuthi ungazongijwayela ungathi ungakubuza ukuthi ukuphi ngifuna ukwazi ukuthi ukuphi ngikulande la ukhona ungangilandi ngizoza kuwe. ungakulandi wayi ungakulandi unaleso se-iPhone Yo. Yo, ngizoza kuwe. ukuphi Wena ukuphi? Clever. ngicela ungazongibuza lawo ukuphi ngizokulanda mina Ngithi ngizoza ungangilandi. hayi ngingayenzeni
hayi into ngitshela ukuphi ngikulande lapho manje Asimeke mfethu. Ngeke asitshele. Angeke nyani mpintsham. Sis yes. We would have content outside. Nathi sifuna uphatha. Eksebona uthini wena ukulekhisa lo mshita because akhona iba ayomlanda. Ufana ba uthi kusejonga wena into zakho uzasifumana egate if awuzozilanda no. Qha end of story. Otherwise, see you on the next episode. Don't forget to subscribe and like. Salute!